Ngicela ukukhuluma nawe namhlanje ngithi uma uNkulunkulu ekwenza ukuthi ulinde, kulungele ukuthi uzawukwamukela okungaphezulu kwalokhu okukhulekele. Njalo uma uNkulunkulu ekwenza ulinde into ethile, kumele wazi ukuthi ukulindele ukuthi into oyoyithola iyoba ngaphezulu kwaleyo osuke uyikhulekele. If God is making you wait, you must be ready to receive more than what you have prayed for. Ngoba njalo uNkulunkulu mayilindisa umuntu usuke ezomnikeza okukhulu ukunalokhu okade ecabanga. Ngicela ukukhuluma nomuntu ke namhlanje othi mina Phumlani sengilinde isikhathi eside ukuthi uNkulunkulu enze into ethile empilweni yami kodwa kwenzeke lutho. Uthi omunye sengigraduateile ngilinde isikhathi eside ukuthi ngithole umsebenzi kodwa nguthole. Uthi omunye ngiyayibona manje ukuthi ufuna ngabe senginonkosikazi kodwa ngumtholi unkosikazi sengilinde isikhathi eside. Njalo uma uNkulunkulu ekwenza ukuthi ulinde, usuke efuna ukukunikeza into engaphezulu kwale oyicabangayo. Ngani uDavide walinda iminyaka ewu15 yonke ukuze aze abe inkosi. Even namhlanje sakhuluma ngenkosi uDavide. Kuphela iminyaka uDavide wadlula emhlabeni kodwa namhlanje we are still talking about uDavid. Ngoba njalo uNkulunkulu ekwenza ukuthi ulinde into, uvela kunikeze into engaphezulu kwale obuyilindele. Enganikhona indoda ebihlala ngasemfuleni ngasechibini isigule for iminyaka ewu38 years ingakuthola ukusizakala, yalinda ukuthi uJesu afike azoyisindisa. Yathi mayisindiswe siphulukiswe esifeni sayo, yasinda nje instantly, yavuka ethatha umatawa yahamba. Ngoba njalo uNkulunkulu ekwenza ulinde, usuke ezokunikeza into engaphezulu kwale osuke uyikhulekele. Every time when God makes you wait, usuke kulungiselela into enamandla ukunaleyo osuyikhulekele. Moses walinda for 40 years ukuze kwazi ukukhipha abantwana bakwaIsrael eGibhithe. Namhlanje sakhuluma ngayo uMoses. Sekuphele more than 2000 years uMoses akhipha uIsrael eGibhithe, kodwa namhlanje sakhuluma ngaye, sashumela nangaye, safundisa nangaye. Ngoba uNkulunkulu ekwenza ukuthi ulinde into ethile, usuke ezokunikeza into engaphezulu kwale obuyicabanga wena. Ngiyacabanga namhlanje usalindele uNkulunkulu ukuthi akunikeze umsebenzi owudingayo, usulinda isikhathi eside, kodwa uNkulunkulu uzokunikeza more than lobo ucabanga naloko ade ukhulekele nalobo ufisa. Ngoba njalo uNkulunkulu ekulindisa usuke ezokunikeza into enamandla. Engani uRebecca walinda for 20 years engabathola abantwana, kwathi sebatholile abantwana wavele wathola uJakobe noEsau. Ngoba njalo uNkulunkulu mayekulindisa usuke ezokunikeza into enamandla. Ungaliphosi ithawula, ungalilahli ithemba. Khona into uNkulunkulu akayilungisayo ezayo, kunento enamandla akakulungiselela yona. Ngoba uma ezokunikeza into enamandla ukwenza ukuthi ulinde bese kunikeza into enamandla ngendlela emangalisayo. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.